Nina benkayishana kaMenze niphuza umlaza ngameva. Enhla nasezantsi siyabingelela. Namhlanje ke sisahleli kulona uhlelo ake sifune sithole ukuthi singobani thina. Masuke sikhuluma ngalezi inhlelo nganza kwethu. Sisuke sikhumbuza abantu ukuthi abakhumbule impande, abakhumbule kwantu. Ingakho ke sithatha lesi sikhathi kaMabhodla siloke silanda abantu abahlukahlukene ukuthi abazokhuluma kulona lolu hlelo ake sifune sithole. Namhlanje ke nganza kwethu sisaqhubeka kuma episode noNkululeko Mfokazulu. Njengoba abantu babehlale bekhala becela ukuthi sibenzele amanye ama episode. Nganza kwethu ke sofisa ukuthi sikubalule lokho ukuthi lento yokwenza ama episode akuyona into ya overnight. Kuyasetshenzwa nganza kwethu makuzokwenziwa ama episode. And futhi lento yama episode nganza kwethu inama challenges njengoba sazi ukuthi uma suke sokhuluma nomuntu onjengoNkululeko, umuntu ombethwe kakhulu izidalwa zakamoya, umuntu ombathiswa amandla. So ngaso sonke isikhathi masokwenza izinto ezifana nalezi, impi yalo nasemkhathini nganza kwethu. So cela ukuthi nisubscribe nganza kwethu ukuze masisenda ama episode amasha angene nama notification kini. Angifuni ukupholisa amaseko, ngizothatha leli thuba bese ngibingelela uDumo Lwelanga ngoba leli igama likaNkululeko igama alethiwa abazali, kepha ke ngokomkhathi nangesimo sokumbathiswa amandla wayesephiwe igama loDumo Lwelanga. Ngizothatha leli thuba ngimbingelele Mfokazulu. Ake ngithathe leli thuba mfowethu ngikubingelele kulolu hlelo ake sifune sithole. Hey baMabhodla. Yes. Saphinde sahlangana siyobonga umusa kaMenzi wakho konke. Yes. Ogama lakhe lingaziwa futhi lingenakwaziwa. Phinde sithi udumo lungolwabakhulu lapho suke sibalida lwazi kaMenzi ezinkulu onomkhubulwane. Omvele kuqala osudumo nosozwaphi. baMabhodla siyabonga nothando engilithola kubantu nangendlela abantu abangeseka ngayo. Ngoba zibe khona izimo nezivunguvungu ezithize ezingehlele kodwa abantu bakho lokhu bangeseka kusukela ekuqaleni kuze kube manje namanje basangeseka. Ngiyalibonga uthando nesupport engilithola kubantu ngaso sonke isikhathi. Hayi baMabhodla philile mhlambe nami sengezwe nakuwe hayi alukho lubi ngakimi. Hayi siyabonga Nkululeko, hayi siyaphila mne wethu, siphila kakhulu and sibonge nje uNkulunkulu ukuthi aloke sinikeza ikhathi siphindelela zokuthi sikwazi ukuhlangana mfowethu sizophakela isizwe sikaphunga noMageba, especially isizwe sakithi esimnyama, ngoba siyabona ukuthi impi ihlasele and ukuhlasela kwalempi ayikho physical, impi yakamoya. Ingakho ke sidinga ukuthi ngaso sonke isikhathi silanda abantu abafana nani Nkululeko, abantu asebembathiswe kakhulu amandla kamoya ukuze sikwazi ukuthi sizolwa lempi mne wethu ebhekene nesizwe sonkana. Masiqhubeka lapha mne wethu because angithanda ukuthi sidle kakhulu isikhathi sababukeli noma abalandeli. Hey bangakubulala uma udla isikhathi sikaNkululeko Zulu. Cha masiqhubeka Nkululeko mfowethu, kunembuzo lapha eqhamukayo ukuthi njengoba umuntu mfowethu ophiwe lento yokuphuma emzimbeni, mhlambe ungakusichazela yini mfowethu ukuthi ithini indaba yokujula kolwandle, ukujula kolwandle nokubaluleka kwalo ulwandle? baMabhodla wathinta indaba enkulu mawuthinta indaba yolwandle ngoba hey le ndawo baMabhodla indawo ejule ngendlela eyisimanga. Sokuthi even ngisho nemoya yobubi iyathanda ukudlalela kule ndawo. Yes. Nemoya yokukhanya edlalela kule ndawo. Engakusho ukuthi ulwandle ngingalifanisa nekhaya layo yonke imimoya. Ngoba imimoya engalungile uyayithola khona, nemoya ukuphila uyayithola khona. baMabhodla ulwandle lijule ngendlela eyisimanga. Sizokhuluma khona into engake ngayikhuluma ngathi emkhathini kunendawo ekuthiwa sesikhohlakalini lapho kutholakala khona amabhuku ayisikhombisa. Lo ndawo ikhona olwandle. Kodwa eyasolwandle ijule over ukudlula lesi emkhathini. Ulwazi oluningi baMabhodla lutholakala olwandle. Ulwazi oluningi lutholakala olwandle.
yebo ulwandle likhona emkhathini eliningi kodwa luningi kakhulu ulwazi emanzini asolwandle. Kukhulu utshele nje enye into ongayazi bamabhodla uyazi ukuthi ulwandle liyayirecorda inkulumo yakho. Ayibengazi. Musikhathi ukhuluma inkulumo yakho liyayiqopha liyayirecorda ulwandle ngendlela all powerful ngazo ulwandle bamabhodla njengomuntu ophumayo emzimbeni hlala ngingiveza ukuthi phansi kolwandle ngazi up to z impilo ephilwa lapha ngiyayazi up to z noma ngingakaze ngiligudle lonke kodwa zikhona izindawo esengifinyelele kuzo phansi kolwandle ngafike ngabona ukuthi kanti impilo ijule ngalendlela engaphezulu ukucabanga kwethu. Lapha babamabhodla olwandle kunamadolobha amaningi ngendlela isimanga ngaphansi kwamanzi, kunamakhosi ahlonishwayo akhothanyelwayo. Khona amakhosi angofish akhona aphatha izimfoloko lapha phansi kolwandle ahlonishwa ngokusezingeni eliphezulu ayaguqelwa lawa amakhosi. Indawo yasolwandle babamabhodla olwandle kune library enkulu ngokusezingeni eliphezulu kakhulu. Ongawukuthi uyazi ukuthi babamabhodla impilo yomuntu iqoshwe olwandle. Mangithi impilo yomuntu ngisho ukuthi impilo yomuntu iqoshiwe emabhukwini asolwandle. Ulwandle kunamabhuku ane information ejule ngendlela eyisimanga. Okusangidida ngihlala ngiyibuze ngoba ngathi noma ngibona le ndawo yasesikhohlala ngayibuza ukuthi la mabhuku afika kanjani lapha. Nalapho ulwandle kunamabhuku awumqingo anamandla ngendlela eyisimanga aphethe ulwazi olujulile ngendlela engaphezulu kokucabanga kwethu thina abantu benyama. Kunamakhosi ahlonishwayo lapha. Kunezidalwa ezizinhlobonhlobo lapho olwandle. Uphinde sibe nazo futhi nezidalwa eyifana nathi eziyabantu njengathi eyithwetshulwa ulwandle njengoba kunabantu abathathwa ulwandle begcine bengatholakalanga. Kanti imoya ephila lapha yenza njani isebenzisa i-status zalaba bantu idumo zalabantu ukuze siphile ngani ngazo. Kuningi okulapha olwandle okungaphezulu komqondo wethu. La emhlabeni bamabhodla kunabantu angabanga phansi kwenkolo yobubi abasungula ama-app ahlonishwayo nathandwayo. Lawo ma-app bamabhodla akhandelwe olwandle ngaphansi kwamanzi. Okunye kokuyimfihla abanye abangakwazi. Ulwandle bamabhodla liwunozala umhlaba uqobo. Ulwandle amanzi olwandle madala kunomhlaba nezintaba lezi sizibonayo. Yonke lento esiyibona la emhlabeni izintaba nani kuqhamuka olwandle. Ngamanye amazwi kuzalwa ulwandle. Injalo babamabhodla. Okusho ukuthi ngamanye amazwi njengoba yonke into iqhamuka olwandle njengoba kwachaza futhi ukuthi kunezidalwa vele zaphuma khona olwandle kusho ukuthi yonke into igenerator ulwandle. Mfowethu siyabonga kakhulu Mfokazulu ngolwazi mfethu osiphakela lona, especially ke baningi abantu mfethu abebehlale bebuza imibuzo ukuthi kwenzakalani lapho olwandle, because khona omunye engangamuzwa ebuza indaba ukuthi kusuke sekwenze njani ulwandle mase lithatha abantu, kusuke sekwenze njani, because uthola ukuthi mhlawumbe abantu maku i-festive season beyobhukuda lapho olwandle, uthola ukuthi manje kunabantu abavele bamane bathathwa ulwandle. Babamabhodla kunebandla la emhlabeni elikhona elihlonishwa kakhulu elimpucuko yale yabamhlophe. Ukusunguleka kwaleli yabandla laqhamuka ngesidalwa esasiphuma phansi kolwandle sasibizwa ngoDagon. Lapho sikhuluma ngama-Roman Catholic. Kunamasiko agcinwayo izikhulu zakhona ezithize zenza ama-rituals athile olwandle zisebenzisane nemimoya ethize ephila olwandle engalungile. Babamabhodla maningi ama-rituals agcinwayo abantu abasebenzela uNkulunkulu wobubi besebenzisa ulwandle ukuze bezozuza amandla athize abangazalwanga nawo. Ngoba amabhodla kunamandla akhona la emhlabeni ayimfihlakalo abantu abangazalanga nawo.
labo bantu bayaye bangene ngaphansi kombuso wobubu ukuze bezozuza lawo mandla. Ngizama ukuveza ukuthi bamabhodla baningi abantu abahamba emhlabeni abathathwa ulwandle kanti kusuke kunomkhuba owenziwe olwandle ukuze kuzothatheka abantu abathize kuyogcinwa amasiko enkohlakalo ethize ekujuleni kolwandle. Injalo bamabhodla futhi bafana nemhlatshelo. Injalo bamabhodla. Siyathokoza mne wethu. Mangiqhubeka lapha Dumulo welanga. Kukhona eminye imibuzo mfethu lokho iqhamuka futhi ethi ngabe zikhona izingqinamba mhlambe obhekana nazo kulento yokuphuma emzimbeni ngoba abantu abaningi ngiyabezwa bakhuluma nango astral projection yabo. Yebo bamabhodla kona angeke ngize ngifihle lokho ziba khona ingqinamba eziye zibe khona kodwa ngesimo somoya ongembethe ongilawulayo engawuthathisa ngokuthi uyingilozi yami. Ngama sikhuluma ngodumo lwelanga sikhuluma ngengilozi engembethe okuyiyo engilawulayo ukuthi hamba ufike la. Ungafiki la uzoba nenkinga. Ungafiki la. Yebo bamabhodla ziba khona ingqinamba eziba khona ezithize especially kule mimoya engalungile. Ngoba miningi imoya engalungile enakho ukungiatha ukungihlahla ngendlela ezithize. Ngendlela yokuthi uma lemimoya izongihlasela iqala ka spiritual izigcina sisebenzisa abantu abaphila kuphi enyameni. Ngicina ngiba nezingqinamba, ngicina ngiba nezinkinga ezithile. Yebo khona ziba khona izingqinamba eziba khona kodwa ziyanqotshwa egcineni ngoba akuphumeleli ngendlela ayisuke ifisa ngayo. Yebo iba khona imimoya engilwisa ngaso sonke isikhathi ngoba nenkinga yokucindezelwa ngiba nayo kakhulu. Ngamanye amazwi ngisuke ngihlaselwa imimoya ethize esuke ingahambisani nalento engiphilayo noma nalempilo engiphilayo ngesimo sokuthi ngibona izinto ezithize mase ngiyithatha lezi zinto ngizoyiphakela umhlaba ukuthi abantu abazi ukuthi impilo ayinjengoba beyibuka. Sacela usenabele kahle Mfokazolo ngabantu bokuqala lalaba mabhodla okunye ngitshela ungakwazi ulwandle lunesibeletho. The womb ulwandle abantu bokuqala ngabaqhamuka olwandle nakhona kwakungabantu besifazane. Laba bantu besifazane babamabhodla baqhamuka olwandle babe u7. Laba bantu babengazi noma liyaphuma noma liyashona. Yes. Ngesikhathi beqhamuka olwandle babamabhodla labantu babephelezelwa amadolphini lo esikwazi ukuthi amahlengetho. Leza idala izona ezaziphelezela abantu bokuqala. Yes. Bakhafulwa amagagasi olwandle. Labantu bathe uma sebephumile emanzini bengazi noma liyaphuma noma liyashona, bengazi ukuthi yini ekufanele bayenze yini ekufanele bengayenzi. Laba bantu babamabhodla babedla ngisho even ngisho inhlabathi. Mase bezwa nje ukuthi babedla noma yini and futhi kwakungaba affect lokho kungabalimazi. Baphilile isikhathi eside belandelana behamba kwaze kwashaya isikhathi lapho sokuthi kunezidalwa ezaziza la emhlabeni zizofuna igolide. Lezi idalwa ithe uma ifika zazu200 isibalo sazo. Umunye uzoyibuza ukuthi uNkululeko uyithatha phi lento. Ngihlale ngisho ukuthi enye information ngiyifunda phansi kule library etholakala emkhathini ekuthiwa isikhohlakaleni. Bamabhodla thele zidala uma zifika zu200 zafica abantu besifazane. Labantu besifazane babe noboya obuningi emzimbeni. Babe bafishane futhi labantu besifazane. Lezi idalwa ithe uma ifika mayifica abantu besifazane zabona ukuthi awu kunabantu besifazane la abaphila ngalolu hlobo lola abazi noma liyaphuma noma liyashona. Aqala ama enunwakhe lawa efikile azama indlela yokuthi abe connected nalaba bantu ngoba yebo ngoba laba bantu babengazi lutho. Aqala ngoba ama anenwakhe ahlakaniphe ngendlela esimanga. Aqala azama ukufuna ukuthi okay yipi indlela esingazama ukuthi connect nalaba bantu ukuze sizozwana. Bamabhodla amaRoma eBhayibhelini kuthiwa kunencwadi lapho kuthiwa amadodana kaNkuluNkulu abona
abantu besifazana alala nabo. Yes. Le ndaba leyo yathathelwa kulento engikhulumayo. Base beyijika ngoba amaroma oclever. Oh clever, yes. Bayijika lento base beyibhala ngalendlela abayibhala ngayo. Kodwa iqiniso lithe mase befika ama-inonwakhe ahlala nabantu besifazane abafundisa ukulima. Lama enonwakhe ngesikhathi efika kunezithelo ayiphethe. Ngizoveza enye into mhlambe abantu ezobadida. Kunezithelo ezikhona la emhlabeni ezafika ngama enonwakhe kulomhlaba. Yes. Lapho singabala ama-aphula, obanana, ama-orange. Lezi ithelo ezafika nama enonwakhe ngalesa sikhathi. Yes. Labo bantu bamabhodla baphumela la eSouth Africa la sikhona. Baphumela la labantu besifazane bathe uma bephuma labantu besifazane babamabhodla. Yes. Kulelizwe ama-enonwakhe aqala abafundisa ukutshala. Yes. Abafundisa ukulima, abafundisa ukuhlakula. Kuthe emva kwalokho abafundisa nokutheza. Ayiseqala abafundisa nokwenza njani nokulayitha umlilo ngamatshe ngoba kwakuyinto ababengayazi leyo. Abafundisa izinto eziningi. Lama enonwakhe ahlala isikhathi eside kakhulu la emhlabeni nalabo espenda nalabantu besifazane. Yes. Okuhambe kuhamba baze begcina sebelalana nabantu nalabo bantu besifazane. Ama enonwakhe lama enonwakhe ayengakungamadoda. Lama enonwakhe nokuhambe kwahamba bamabhodla base bezala balalana kwazalwana izingane kwasiqhamuka izingane ezazi nobulili obubili. Ubulili bendoda nobulili wesifazane. Zazalwa lezi zingane zaziningi. Into eyenzeka ngokuthi ama enonwakhe ahlakaniphile abehamba ngaleso sikhathi ehlola indawo nendawo ukuthi ngabe yini enye ekhona kulomhlaba abangakayiboni ngoba amanye ehamba efuna ulwazi efuna ukuthi yini enye abangakayiboni ekhona kulomhlaba abafikele kuwo. Yes. Nokuyilapha ama enonwakhe agcine sethatha izingane zonke lezi ayiqhubha ayoyifaka emgedeni othize. Lo mgede ukuba amabhodla ula eCape Town. Asikusho lo kunamadamu aqale phambi kwabantu bawabuka. Imlando yawo uyaziwa. Mase kuba khona iziba namadamu engaziwa imlando yawo. Lezo zibe ezinjalo kuvamisile ukuthi ngaphakathi kube nabantu abaphilayo kulezo iziba. Yibo idalo zabantu eziphila lapha. Ngaphansi kwamanzi. Amanzi anezimfihlo eziningi ngendlela eyisimanga. Amanzi bamabhodla khona neziziba ezinkulu equkethe imami water. Abantu abaningi bebephambanisa kakhulu imami water nenzuza. Bethi ngiyakhumbula nje khona umoya ngambona ekhuluma ngenzuza. Wathi inzuza umuntu oyinyoka ngezansi, umuntu ngaphezulu ngathashi. Nomuntu ngaphezulu ngezansi uyinyoka kasi ufish uyinyoka. Yeah. Lo muntu ubizwa ngemami water. Yeah. KoGhana nako Nigeria nako Tanzania koKongo bakhona abantu abalanda amandla kulesa sidalo ekuthiwa imami water. Imami water. Kunombondo abawenzayo. Bathenge umbondo bahambe beyonikela esizibeni la isuke ikhona. Ngamanye amazwi usuke eyishela. Uma ithi imqoma iyaphuma imami water mayise iyamgoqa. Iyohlala naye ngaphansi kwamanzi kwesiziba. Kudependa nokuthi inhlanhla yakhe lo muntu ivuleke kangakanani ngoba umunye uyahlala u4 years. And into ebhlungu la ikudedela khona uphuma nezimfihlo eziningi okade uyibona ngaphansi kwamanzi ongamele uyikhuluma ezigcina zibe umthwalo phezulu kwempilo yakho ngoba kufunakala uyikhuluma. Uma uphuma uba nemali yonke, uba nomnotho wonke, uba nezinto ezinkulu abanye abantu abangenazo. Kodwa into egqilazayo ile information onayo ehlele emahlombe akho ongamele uyinika abanye abantu. And futhi ugcina ubulawa ukucabanga njalo. Abantu and umuntu osuke eshele imami water akaphinda lale nomuntu wesifazane impilo yakhe yonke. Ulala nayo yafika kuye spiritual
uyalala aphuma emzimbeni namba olala nayo phansi kwamanzi ezibeni indaba yemami wathi ijule ngendlela isimanga usuyibophezela nomphelo ukuthi uyibophezela unomphelo uba nazo zonke izinto ezinkulu kodwa iphisa uphinde ube nayo empilweni yakho yo and lesadalwa meke wasibona umqondo uyahamba abanye bayaduka bengabe sabonakala ukuthi baphelele beke babona lesidalwa ekuthiwa imami water sikhuluma ngomuntu wesifazane oyinyoka ngezansi khona nemami water yesilisa khona nesilisa eyinyoka ngezansi father water isilisa inyoka ngezansi yes idalwa lezi ezikhona engabonakali ngehlo lenyama ukuthi mawungambulelwe kwelika moya noma ihlo lakho lingavulekile zithi masikhuluma masuthi ayikho le nto wakwayibona phi into enjalo ingesimo sokuthi awukahambi wafika phansi ekujuleni komhlaba njoba bamabhodla siphila la emhlabeni khona abantu abaphila la ngaphansi kwethu kuneyindawo bamabhodla ezama pyramid ezikhona la emhlabeni ezama pyramid leza indawo zinemgodi ekukhiphela kweminye imhlaba ekhona ngaphansi yeah mathe siba nemgodi esithola emgedini awubi mkhulu futhi lo mgodi kodwa meke wazama ukungena wayimpintsha wangena phakathi ufika phakathi kunendlela ekukhipha komunye umhlaba khona la kusho ukuthi laba basuke bekhuluma ukuthi uma uya komunye umhlaba ihlukene yamabhola njalo kusho ukuthi hayi badlala ngathi la anginjalo bamabhola amathonela yakweminye imhlaba akhona la alla hayi kude bamabhola yo njoba ngisho mina ngeke ngaphuma ngespiritual ngangena iminingi imgodi nasemgedeni khona mina bamabhodla ngeke ngahlangana nabantu abamaselesele ngiphumule emzimbeni spiritual ngena phansi ngafica abantu abamaselesele umuntu ngqo abantu imizimba yabo mamaselesele bahlakaniphe ngendlela eyisimanga izinto abazakhayo ezinhle ngingababeka ezingeni lama alien ngendlela abahlakaniphe ngayo laba bantu bakhanda izinto ezinkulu ezithandekayo lapha eyingekho kulomhlaba esiphila kuwo amadolobha sengiwabonile lapha u6 anedalo ezahlukahlukene ezingafani ezizinhlobonhlobo ngize ngahamba diningi idalo kukhona even ngisho nohlobo lwabantu abanjengathi abanamakhanda amakhulu ngendlela eyisimanga baphila lapha ekujuleni komhlaba bahlakaniphe ngendlela eyisimanga bamabhola kangangokuthi ngababeka ezingeni lama alien leza idalwa ihlakaniphe ngendlela eyisimanga ama alien nama Anunnaki leza idalwa ihlakaniphe ngendlela eyisimanga laba abantu abaphila lapha bahlakaniphe ngendlela eyisimanga benza izinto zenzeka lapha ezweni lapha and bamabhodla ngikusho lokho bakhona abantu abalahlekayo bakulomhlaba abagcina bephelela lapha kulemgodi kuliyamhlaba ushuthi njobuthi kunamathonela injalo omunye ahambe eyotheza ehlathini abona umgodi athi noma ngene ngephutha engaboni baningi bamabhodla abantu abaqhamuka kulomhlaba abavaleleka lapha abalahleka imndeni ayibazi baphelela bayaphila njoba bephila lapha ayisekho indlela yokubulela emumva ngoba ngesikhathi behamba ishona phansi umgodi akusakhuphukeki bagcina bephelela lapha abanye bagcina behluleka ukumelana nempilo ephilwa lapha engafani neyala naliya ijwayele ukubi bamabhodla likho ilanga ngale ilanga alifiki ilanga ngale so ziningi impilo ikamenzi ezinomhlaba abantu abangazazi esiye sithi masiveza thina abantu esimbulelwayo emese kuthiwa siyagula emakhanda ayikho lento esishoyo wake wayizwapha into enjalo ingesimo sokuthi umqondo wakho awuvulelekile and uyaqala ukuyizwa lento ingakho ungayikholwa umunye azagcina athi sibuka uPopayi kakhulu nanokunye abantu abangayazi abangakwazi bamabhodla lezinto ezidlala kuma movie na kuma Popayi izinto eziyi-reality ezenzeka spiritual mina ngiyibone ngamehlo bamabhodla spiritual bakhona abantu spiritual bamabhodla kunamabhubesi avutha umlilo kunabantu abawagibelayo abalwizimbe spiritual
Mawungambulelwe uzothi ayikho leyo nto ubuka ama movie kakhulu lezi zinto esizibuka ema movie izinto ezikhona ezi-reality zangempela zenzeka kamoya bazama ukukuvezela ngoba umqondo wakho awusebenzisi uzothi ayikho lento imovie njoba sibona ema movie kudestroyeka ema movie mawuthi ya notice kuba khona umuntu ovikelayo kuba khona umuntu odestroyayo kunama movie bamabhodla akhombisa izinto ezizokwenzeka buka manje kwenzakalani ku-Iran kuyaliwa kunama movie akhona akhombisa izinto ezizayo kodwa ngoba umuntu akafuna ukusebenzisa umqondo ufuna ukubona ngoba nakusekwenzeka akholwe njengoTomasi ukuthi how izinto ezikhona okusho ukuthi ngamanye amazwi mfowethu mawusakhuluma kanje kufanele sibe aware ukuthi lezi zinto esuke siyibona zilapha kulomhlaba isuke iqhamuka ngalama tunnel lawa aqhamuka phansi emathunjini omhlaba ziningi bamabhodla aqhamuka kweminye imihlaba ziningi ukuthi abantu abazi ukuthi kwenzakalani abazi ukuthi impilo ayisihambi ngalendlela abayibuka ngayo noma lendlela abatshelwe ngayo noma lendlela ababhalelwe ngayo phansi umcindezeli miningi imhlaba izinhlobonhlobo even lolu ama pyramid siyawathola ngaphansi kwemhlaba ama pyramid khumbula ngathi ama pyramid madala even isho ngunomuntu yes ama pyramid akhandwa idalwe ibeza ngama Chinese magic amadodana elanga ama pyramid lemhlabe lapha khona even ngisho phansi kolwandle ama pyramid akhona anomlando ojule ngendlela eyisimanga ngoba kulomhlaba nje okwesiphila kuwo abamabhodla kuwe kwaphila idalwa bezenza izinto zenzeka kulomhlaba masikhuluma ngama Chinese sikhuluma ngomlenze munye sikhuluma ngomveli iqala ilanga the sun like lahamba la emhlabeni ilanga njengoba ulibona limi lapha phezulu like lahamba la emhlabeni kuningi babamabhodla okade kwakwenzeka la kulomhlaba umhlaba mdala khomhlaba futhi ozobhubha kusho ukuthi bamane besho nje ukuthi uzobhubha basuke beshola ukubhubha komhlaba ukubhubha kwakho technology injalo ndaba ngoba uma ukhuluma ngaleyo ndlela ukuthi umhlaba mdala itechnology iyona ezosibulala mawubuka izinto ezenzeka ku-Iran nako-Israel suyabona nje abantu mabekhala kuqhuma lezi zinto zabo ama hypersonic ama missile ukuthi yithi so destroy umhlaba sibulawe yiyo futhi technology umhlaba uqhubeka udale bese uyikhiqiza kabusha injalo nje leyo nto eyenzakalayo yo ukubhubha komhlaba ukubhubha komuntu hayi ukuthi kubhubha umhlaba ngalendlela ecabanga ngawo ukuthi kowilanga noma kokwenzakalani imvula mayinetha manje uyabona ukuthi technology yenza yonke lento so zonke lezi zinto ke maziloke ezenzeka sigcina zikhoza ulaka kwimvelo njalo ingakho uzothola ukuthi kunezinto esezenzeka esingayiqonda ukuthi zenzeka kanjani bese sithi ke thina insuku sokugcina angifuni mfowethu usize siyoyivala namhlanje singazange sibuyele kule kaFezelo neimpondo ngoba uke wayithinta sigcina la ekutheni amathonga amakhulu lawo uFezelo neimpondo inkanyamba bese kuzoba umama womhlaba uphinda abe ithonga futhi elikhulu uphinda abe yithonga futhi elikhulu sibuye size sofika la kumahlengethwa oma dolphin zonke lezo zinto lezo mfethu ngifuna ukuthi usihlubele udlu bekhasini namhlanje bakhona abagcine besalile befuna ukwazi ukuthi why lezi zinto uyibize ngamathonga amakhulu bamabhodla ngiqale kanje yes amathonga amakhulu uyu mama womhlaba kumama Amon kuphinde kube inkanyamba ethi uma idlula kusiphuka yonke imizi intethe meke yabheka phansi wonke umoya ubutha yonke into ekhona phansi kuphinde kube uFezelo nempondo ongabonwa ngehlo lenyama umoya wake wathi wena nkululeko ubona kanjani pho khona abantu izinto kumele bayiqonde ukuthi kunezinto ongeke uyibone ngalamehlo ekudinga lelihlo lesithathu elivalekile lingabonakala ngehlo lenyama ukuze ubone izinto lezo zinto uma uyibonile uyagula futhi ma uyibone ngalawe enyama uyafa nokufa umunye umqondo uhamba ngaphinda lapheka awu ngidlule la phambi ukuthi ngize kwamathonga uma sikhuluma ngamahlengetho khuluma ngabantu bokuqala bamanzi
ama-dolphin Yes. abantu bokuqala bamanzi amahlengetho Mm. ontomfish balandela emva kwamahlengetho amahlengetho madala kunama-dolphin abantu bokuqala ngoba ihlengetho even isho ucansi lithokozela njengomuntu malizala izala njengomuntu imizwa yayo injengeyomuntu ihlengetho abantu bokuqala amahlengetho Yeah. phinde lapho ulwandle siphinde sibe namamamedi amamamedi ahlukahlukene azinhlobonhlobo khona abantu njenganathi mawubuka mase khona abantu mase banamakhanda ezilwane mase siphinde futhi nama-evil mamedi akhona lawa namazinya amaningi anemlomo emikhulu ayabulala-ke lawa mama lolo hlobo linjalo lamamamedi alimbheki umuntu khona into futhi engifisa sidlule kwaphambe singene kweyamathonga bamabhodla okunothise yakhumbula ngengathi abantu bokuqala abaphuma emanzini kwakwabantu besifazane kunento engifuna uyinothise uyazi ukuthi bamabhodle ulwandla lemthatha umuntu wesifazane Sho kanje. alumthatha umuntu wesifazane ulwandle Yeah. okunothise abantu obaziyo ngiyacabanga mhlawumbe bakhona abantu oseke weza ukuthi bathathe ulwandle kodwa kancane uze kuthiwa bekumuntu wesifazane khathi esiningi hlala kwabantu besilisa this is why kungani ingoba ulwandle nomuntu wesifazane into eyodwa ingakho ngeke uzwe kuthiwa umuntu wesifazane uthathwe ulwandle kunalokho kuzoba umuntu wesilisa uthathwa kulwandle ulwandle lenza sure ngayo yonke indlela ukuthi liyamprotect umuntu wesifazane ukuthi anga-affectwa ile moya ekhona lapha ulwandle ngobani abantu bokuqala bomhlaba baqhamuka emanzini kwakungabantu besifazane umuntu wesifazane wakhandela ulwandle ingakho ngeke uzwe ukuthi umuntu wesifazane uthathwe ulwandle ngoba ulwandle nomuntu wesifazane into eyodwa njengoba ulibona ulwandle lugubha amagagazi lingawugqiba umhlaba khumbula ngeke ngathi bamabhodla kuqala ingane yentombazane beyihamba yokwenzela usiko kuphi entabeni exhonyaniswe nosozwapi njengoba ubona ulwandle limile lingawugqiba umhlaba libanjwe usozwapi inyanga demon Yelibambe. njengoba ubona khumbula ngithe inkosazana enkulu usozwapi abantu besifazane baphuma phi ulwandle libanjwe obani Sozwapi. asingene kweyamathonga ke bamabhodla Yes. bamabhodla masikhuluma ngamathonga amakhulu umama womhlaba umama Amon abanye badugayo uphinde uNkulunkulukazi aphinde abe umama aphinde abe umama womhlaba aphinde abe umama wemvelo nentaba nemifula aphinde futhi abe yithonga elikhulu khumbula bamabhodla kunabantu abathi mabethongile bese ebuthongweni bambulelwe imithi ukuthi uzokuthola ihlathini elithile ihlathi likuphi lisemhlabeni angithi kumama uqobo Amon angithi uyithongo kanjalo ngoba uyokhiqiza imithi ethile ewukuphila umama uGayi imaphethe umkhuhlane bamabhodla sihamba siyokha ini iboza liphumaphi kumama emhlabathini angithi injalo impela umama uGayi uphinda abe yithongo uyithongo lokwelapha kahle ngoba phela uyokhiqiza imithi emihle nemibi khona nengalungile asikuphihli lokho ikhona nemithi engalungile ethi umoya ifakela umuntu afa umuntu uyayibona nto kodwa akaze agqugquzela ukuthi abantu ababulalane ngemithi ile mimoya engalungile yafika kuleli yafika isimbulela abantu ukuthi ezinye izinto ukuthi manje ngathatha u1 no2 nihlanganise kuzokwenzeka uzofa umuntu mase siba nethonga elikhulu okuyithonga ilenkanyama labo bantu abasuke bembethwe umoya wenkanyama bamabhodla ubabona ngani bamabhodla labo bantu bathi mabelele ebusuku angikhulumi ngomuntu othwetshulwayo khulunya ngomuntu ombethwe ithonga le umoya wenkanyama umelele ebusuku umunye uyavuka aphaphama emfuleni angazazi ukuthi ufika kanjani usuke edonsa umoya wayo ngoba njalo bakhona abantu ababhekene naleyo nkinga angazi ukuthi yini omunye azagadwe ngoba njalo nje noma ekwahalala uyavuka uyahamba angazi umnyango uvule nini uyophapha amehlele eduze kwamanzi
Lo muntu onjalo ukuthi uke ufuna ukwenzelwa amasiko athize nami ngeke ngize ngiwasho la emoyeni ngoba ezinye izinto zakamoya zifuna ukufihlwa. Usitshele lo muntu osuke ebhekene naleso simo leso ukuthi yenza kanje kanje. Namhlanje ayisekho imfihlo. Mina angazi abantu abansundu abasenayo imfihlo. Kuqala izinto beyifihlwa. Noma ingane uma ikhula mase beyibona ingane sisesigabeni sokuthi ngatshelwa lento itshelwe ukuthi hayi mntanami impilo iwukuthi nokuthi. Izinto ziyafihlwa. Fana nabantu bamaphupho. Injalo. Ahamba ukhuluma. Hey bamaphodla yazi abantu bamaphupho bangimele. Abantu engifisa ukuthi bakwazi bamaphodla iphupho liyafihlwa. Kunamaphupho amabhodla angameli waxoxela umuntu wangaphandle. Yes. Kunamaphupho avela ngesibi kanti azoqhakambisa ubuhle egcekeni. Uhambe lonto uyitshela umuntu ungabusenzeka. Yo. Abantu ngiyabakhuza ngalento ukuthi bahambe bebuza abanye abantu ngamaphupho. Ngamaphupho yes. Hamba uyobuza umuntu wasekhaya isalukwazi esidala. Mhlawumbe umunye uzothi asikho nje isalukwazi thina ekhaya. Hamba ufuna umuntu oyisibongo ofana nesakho kodwa kube ugogo omdala noma umkhulu. Utshele yena. Ungahambe nje utshela bonke abantu amaphupho. Noma uphahle mfethu. Ubuze kwabalele ukuthi nithini inkulumo. Asazi phela ngoba nabalele abasabe benzeli izinto ngendlela yasendulo. Nabo futhi bahambe nabo vele abasekho kwimvelo connection inqamukile kuningi konakele kulelizwe amabhodla mina angiyazi lento. Ingakho sike sithi abantu ababuyele empandeni abasifundisa abantu ukuthi ukudla abakudlayo abazame manje ngayo yonke indlela ukuthi ba connect nemvelo. Uma usukuthi umuntu akahambe phansi ayinike isikhathi mfowethu a connect barefoot ihlanganisa unyawo nomhlabathi injalo uyinike leso sikhathi ukuze uconnect no mother nature. And masuke sikhuluma sithi abantu abazinike isikhathi sokuthi makunelanga ekseni umuntu akavuka ekseni ahlale elangeni injalo athola ilanga umbiza ngokuthi ubani umvele kuqala athole leyo energy ephuma elangeni injalo ukuze uconnect nemvelo. Abantu abasithola isikhathi sokuthi makuthiwa nje umuntu unethubu usemakhaya yabona akhulukazi legengese kuma rural areas emakhaya. So ukuphume nje uyehlathini uyohogela izihlahla njalo ukuhlukahlukana nje mfethu kwamahlamvu ezihlahla ukuhamba komfula zonke lezi zinto uyiphefumule ulalela umsindo wenyoni. It is very important. But abanye abantu abakunaki lokho bazi ukuthi hayi siqhubeka nesimodel lesimodel esenze namhlanje ubuchaza abantu mawuthi ushisa impepho hayi ugogo lokho ngamhlabela nje akaphendula ngoba imvelo akusaconnectile nemvelo ngoba imvelo iyona umxhumanisi naye wahambe se disconnected ugogo kuzokwenzakalani ke mesihambile yo uyapaquza la ukuthi angathi ngaxhumana uyapaqhuza yeah that's a connection lahlekile.